bakhona abantu abangakunceda. Mama, sokufuneka ujongane nenyani ngoku. Well, Doc, I take it back. You do have talent. I told you, if you go back on that stuff, then it's over. Why? Bengancane lokho sengitshunayo. And yes now, one thing for ukuchona music. Asangithanda ucambi lokho kama. Ngikhohlwa lokho samsegroove. Manje ayikho into singayenza. Unless mangabe wena ungamuva ama-broadcast dates. Okay, nami ngizokhona ukuzinikeza isikhathi ngibheke ama-audition tapes. Okay, ungawari nomonde. Kuzolunga. Bye. The entertainment industry has been dealt a blow with the premature loss of yet another young star. Well-known actor and TV presenter Shane Sibaya has died in Johannesburg last night. Paramedics on the scene confirmed that the cause of death was a heart attack. Speculation is that this may have been due to a drug overdose. Hello? 25-year-old Sibaya was attending a party at a popular nightclub club Destiny. No. Mamelala. Lemtu ama-drugs, ama-rumors kwamanje. Ukuthi nje amaphoyisa athe kithi we have to wait until kuzokusolwa isidumbu sakhe. That is all I have for now, Sipho. Ngiyabonga, bye-bye. Hello? Ayanda. Usipho lokhulumayo sisi ngiyaxolisa ukuvusa eksena ngaka. Who's this? Usipho lo intatheli. Bengifuna ukwazi nje sisi ngawe no Shane. Shane. Ngizwa kuthiwa beninobabili izolo ngalesikhathi eshona Shane. Uwazi ukuthi uthathe idakamizwa. Ayanda. Usekhona sisi? Of course I didn't. Awukaze wena uthathe idakamizwa naye. Wena Mtundini, azange ndakhe ndathatha iziyobiza ebomini bami. Ukusho ukuthi beqamba mangaka mengi-interview. Stop it. Shane ebengumuntu right. Besemncinci ukuba ngafa. Yini engicela ngikhuluma ngayo noShane ngaphambi kokuthi ashone? Siyasaxolelana. Siyasadanisa sobabini. Besixabene. Kodwa ndiyavuya ngokuba siyasaxolelana. Benithandana ingane noShane. Anikwazi uthetha nawe ngoku. Now look it. Utlwile se utsuhile. Ayisise sasibhanqa se-journalist. Waswabisa. Basatla iphatlalatsa le dipampiring ka matsatsi. Ne ke hlobaela.
ngiyakutshela boy. Yabona nami sengibhona mfana ngifuna ukuvaka kanje emhlabeni boy. Kuthi isikhathi ezomfana ngisemgangathweni ngitop or kanjani? Mara yini smoko ngakho? No manje. Awuna usoyenza ngathi manje beniyimpintshi nihuzuka lonke yini? Ayibonanga lathi lemfethu bengekho grand my vatsho. Boy. Mara usala usifile kamnandi ejabulile angithi. Awuthuli uyabheda manje. Mamela ke boy. Uphathele into ezimnandi. Izona ezenzakala ithina ngicela mntana lo Azania via Metro FM ne. So uthe ufuna interview. Wazanya? Yo, angimbonanga mos. Yo, uva alien ara nhleke yabo. Mara manje ivara ukuthi track yethu imshaya ngaphakathi. So i-interview ifanag. Vandag. Yo. So ngizobuya ngokulanda later on ke bro, ne? Sure. Venus. Khumbule boy ne. Ngadla ama drugs. Xolisi wenza ntoni? Uxolo, bendizivale amehlo. Oh, bekuqale kwathini? Benifuna ukubona kuba kunjani bayimfama. Oh, nyana. Xa ngiyoyenza ucwaningo lwamehlo, ndawusose ndikufakele isicelo nawe. Kuzokulunga uzakubona. Sibaya was at the club, which was hosting a party for his new TV show. But the Chisa celebrations ground to a halt when he collapsed on the dance floor. Sibaya was a child star on TV. He first won praise for his role. Uqeda ukuvela ku TV no Precious. Yebo baba, besibiza uDJ Sibu. Ubezodlala iculo lami. Siyami. Ingane yabantu elunge kangaka. Kahle ma, kahle. Lo muntu ubulawe lezi zinto zona lezi ama drugs atezidla. Emaphepheni uthe kahle we. Ubukhona nawe lapho. Yebo ma, angakhona ukukholwa namanje. Uyabona izinto ezenzeka kule mjuquzo yenu? No ma. Ube sasaziba lelithizane lapha kumabona kude. Leli nawe bukade ufuna ukulisasa. Akabulelwanga iTV show. Kuyo lena club lapha edlala khona iculo lakho. Bafana, iyona impilo ufuna ukuyiphila le. Iyona impilo ufuna ukuyiphila. Cha baba, ngiyaza kwalungile ama drugs. Kade nifunani kumina? Sikhathazekile ngakho. Usheni yena. Ufile. Yimini umuntu ogcina ukukhuluma naye ngaphambi kokuthi afe. Ayizashale izofuna ukuzizwa. Yazi ubheke mfethu. Uhleli kaje, uhleli ngathi umfundisi. Indaba la endlini nje abangifrustane mfethu yazi. Bonke nje bayafana nje wena hayi. Sengikhathele no. Abasha amathu ohlisi oil. Ngifuni kehlisa oil jo. Hayi. Ndoda yazi nje. Ngifuna landa amaphupho wami. Enabo frustane endlini sengifuna ukuvaya jo ngoba bangithatha for yonke into engiyenzayo. Shena uyavaya ubhoda. Okay. I fully understand, Nomonde. Kodwa mara i-memorial service uzomela simambele lapha yana e-studio ngoba sinane imali yokuqasha ilentuzana ivenue. Yeah? No. Ngakhathazeki my love. Sizobhadala yonke into. Okay. Nomonde. Ngaba bani umunye futhi? Yazi athi anyeke bakhona ukupostpone i-broadcast date ngoba sebamakhethe kakhulu eChisa and besides ayikho into bazoyifaka esikhaleni sayo. Uyazi inkinga. We can only hold a reshoot for 2 days at the most. Ngemva kwalokho yonke into kuzofanele ihambe ngomumo. Plus the memorial engimele ngiorganize futhi. Must ngithola nje enye present. Haven't we seen all the tapes? No, ikhona yokugcina. Tabs. Yazi ukuthi yini?
I knew ukuthi bengenza a mistake ngokucasta uShane. I knew it. Bengifile egazini lento leya neza. Hey, ibingeke into soyenza ukhohle ukuthi besingekho isikhathi. I know. Kodwa mara yazini, never again ongibona ngi-ignore i-intuition yami. Nasi ngiyafunga. Nokuthi yazi ngithembe i-drug ingitshela ukuthi no, I don't take drugs anymore. Khohlwa. Yazini, ngivumela ikhathaza kakhulu lento. Into nje ezodlula. At what cost? At what cost, Tabs? Angisenayo in a private life, uyazi. You know what? I speak at a tape. Ngamaza ngazi ukuthi ngiyenzeni manje. Phela makangayibona lento ngifili. Vele uphula iTV. Awuhlekisa. Phela makangayibona lento angazi ukuthi ngizoyenzani. Mngani wami. Kahle yini inkinga yokuthi ye ku-night club? La umuntu afele khona futhi ngihambe ne-boyfriend nje angayazi. Futhi yini inkinga yokuthi ujwala nobafana? Mngani wami, phela ugogo wameza kudala. Uzofuna ukuthi baze bazobhadala amalobola bese bazo-introduce ifamily. And uma bami ngikhulise ngumZulu, ugogo ufuna ukuthi ngishade umNdebele. Namhlanje sakufundisa isiNdebele. Phela ngazi ukuthi ngiyenzeni. Makangayibona. Phelile ngami. Wena ungcono, mina uma wami she wouldn't even notice me even if bengifunda indaba. Mngani wami, ungakhulumi kanjalo azi. You know she cares for you. Oh no, I do know that. Just not as much as she cares about the outtake. Sometimes ngifisela ukuthi babambeka lazi. Ngabe yonke le issue seyisolvekile. Vele uphula iTV. Azini. Ngavele ngikhipha iplug ne. Do that. Precious. Oh, mngani mama. Azini wena. I'm so bad. Angikhona ukuthi uyenze lento le. Jeez. Simphathile staff asibhayi nana nje ngikhona ubelieve. I mean, split staff and the staff and split the staff. Umfana lo unalento ethandekayo mina. Enemusha kwi-industry. Ngeke sasifuna imali eningi. Jabani. Untsho ushambona umuntu lo. Yena lo wesuthu lo. Awusamkhumbuli. Yilo ngamxoxa kwi-audition angakacedi nokuceda. Asichibeke please. Umunye uShane lo. Well, ebewugcina ke. What? You know, maybe funeka sibheke kona kwezinye indawo mina sikwazi ukuhlela ukuthola ipresenter. Yeah. Yini singatholi umculo wequiet mhlawumbe? Ethabani. Oh come on. Ufuna ukuthi singene enkingeni manje? Ngeke. Hey, Molweni. Ayana. Hey. Are you okay? I guess. Andikho right. Shame. That's terrible, sis. Yazi ndifila ngathi nilahlekelwe. Ayana isn't. This is isikhathi sis, but you was all right. Xesha ngakanani Thabani? Bengazitwana noShane kanti bengiclose ngaleyo ndlela. Lisine connection kwasekuqaleni. From kuma auditions. Hayi. Esicaweni enye mina naye. Besi close kakhulu. Oh, bengazi Sim. Hey, Thabani, simreplace ngobani mara uShane? Nyanzelekile basi imreplace. Ndisho into okubani ngayenza ishonto indethu. Abanye abantu bebeza audition amos bebengekho good. Sidinga intombazana nomfana. But besides lokho man, bengifuna ukuthi ungenzele ama voice over namhlanje but ukwenye isimo so you can take the day off malapha. Hayi kulungile akho ngxaki, ngiyasebenza. No. Thina sibizilana, you know, so you can take the day off. It's fine. Okay. Kulungile ke. Anyway, khona izinto kumele ndiyozenza. Kodwa xa ninida, I'm available. Okay. Hambe kahle. You should be there ngabangani. Uyamkhumbula ethi uShane ubezile kwakhe. Thabani, ngiyakhumbula yazi. And wathi Ayanda uShane was totally out of it. Mhlambe wayengacambi namanga. Eish, asimphe futhi lo mfana.
Well, you tuned to Metro FM with me, Azania. This is a brand new track from a young artist. He's new on the scene. His music is causing waves. I think my prediction would be that this is going to be one of the summer's biggest hot songs. Prince is his name. He's here in studio. I'm going to be chatting to him shortly. But you know what the freaky thing is, right? You all heard that Shane Sibaya passed away. He actually passed away on the dance floor while the song was playing. We'll be back. Hey, Bafan. You know, I left before it happened. Sorry. No, sorry, sister. But Paxton is up on the track too. But you keep on saying Prince. We both did it. Right. Yeah, nekimtseva fella. Yeah. So were the rumors true? I mean, I hear that Shane was on drugs. Well, nikbualena before avaya one. And napusha ecstasy coke. This is a fact. You know this for a fact. I am. Nadichuna ntutse pelaka. You know, and he even tried offering me some. Hold on. This is the Sound of Breakfast on Metro FM with me, Azania. Just introducing you to the music that Prince is about to blow up with, and we'll be chatting to him shortly. But you know what? Truth of the matter is, right, I have this on good authority, I have it on record from Prince, that Shane died from a drug overdose, that he was on drugs, and it was a huge problem in his life. And I think we need to say it as it is, because this drug problem is definitely getting out of hand. We need people to speak up. No, you weren't supposed to say that on air. Why not? Why not? Yo, mama, itrack liyashisa ne? Shane mafala lama drugs. So, she came back. Dumela. Take off those sunglasses. You're not a celebrity here. Look, something terrible happened. I don't want to know. You'll work your month's notice or deal with the company lawyers, and there'll be a disciplinary hearing. But the TV shows... The TV show doesn't exist here. This is the real world. Now get back to work. We'll carry on later. Oh, dear. I thought you were... Where is something wrong? It's my boyfriend. Oh, dear. He broke up with you. He's dead. It's Shane Sibaya. It's been all over the news. The boy in the nightclub. We presented the show together. Now she's making me work. And she won't let me resign so that I can do the TV show. The witch. Is something wrong? Yes. You should be ashamed of yourself, treating the child this way. I won't come here for treatments anymore. Not ever. Won't work. I'm not going to fire you. Oh, a thing. Sibaya was at the club, which was hosting a party for his new TV show. But the Chisa celebrations ground to a halt when he collapsed on the dance floor. Umxolisa uza kuya kucwaningo lwamehlo. Hayi kungangcono xa engaya. Hayi nabakho abantwana kuyofuneka beyile. Hayi. Abantwana bangomana ngxaki. Ingathi ngakujonge aba bakho abantwana. Okanye mandithi yithi danki kuba awuzumbono ayanda kula TV show. Uthetha ngantoni kanye? Uza kuzifumanela sooner or later. Ndiza kuzifumanela ntoni Thami? Le yakhe neziyobisi. Uthetha ngantoni kanye? Uayanda usezendabeni and kuthiwa kusweleke umuntu zezi drugs. And uayanda ubenaye xa esweleka. I hope bengatyi kunye kanye naye ezi drugs.
Owami uAyanda hayi akasoze. Nokuba kunjalo. Uze ndizibuza wona ngokuba angayenza njani uAyanda lento kumosha imali etshwaleni. Ifamily yakhe isokola kangaka. Phofu ke nokho anothembela kuAyanda ikhona imali yegrant. Igama lami nguPretty Ndlovu. Kodwa soon ngizawuba uPretty Khoza. Oh, of course, Buchilo. Kanene uyachata. That's why I came to the professionals. Hayi, especially makeup, azange akwazi ukuzenza. Uzawuba ngumtshakazi omhle. Awuthandi? No. Kodwa is the latest look. Oh, I'm terribly sorry. She's in training. Thanks anyway. Oh, benifuna ukurecommenda nale body lotion. Incha, and it's very good. I'm mad. It's a pity though about the rumors. What rumors? That they use a special ingredient in it. Cat urine. I'm going to change. I'm so sorry. Ayanda, go. Go right now and never come back. Sure. Bye. Ayanda. Sipho. Ubekwenza na? Ngifuna uku-interview. Ayilunganga ke lento eniyenzayo. Into yokuba ilizwe lonke liza kumkhumbula uShane ngedrugs. Hayi ngomsebenzi wakhe. Nithini ngobuntu bakhe? Uthena ahlangene esontweni. Ekuqaleni besingavani, kodwa iye yaphela yonke lonto. Ekugqibeleni besesivana. Akhona mnye phakathi kwami naye. Okay, waziva ngolohlobo ngaphambili. Benithandana? Besithandana kakhulu. Yonke into yenzeke ngeqobulisi. Sininzi izinto benifuna uzenza naye. Khaleze wathatyathu. Uthe wena ubungazi lutho. NgoShane nedakamizwa. Ndicinga uba kukhona umuntu oyawamnika zona phaa eklabhini. Mhlawumbi uye waba nobu-ethe-ethe wanikezela. Uzothwala kanzima sisi. uShane nje beshonile nje. Ube yintandane. Bendiyiyo yonke into kuye. Asike sikhulume ngawe ke manje. Wenza kanjani ukuthi ubambe imisebenzi emibili esikhathi sisodwa? Lotshani koko. Bakuphi isikhathi eside kangaka wena? Bengifuna nolindiwe, manje sethatha ibreak. Ngathana ngaluphani, bengizokubamba ngalezami izandla. Khona abakhenu bazokuthini ngami, umphakathi yokuthini ngami, bayokhuluma abathini ngami. Hayi man. Koko sobonile mabona kude. Ngime ngimfundise bona aye emaphathini, hawa. Ngime ngimfundise bona bagomojela ama-drugs bafe. Hayi khona ni. Koko ngiyile nje angenzanga next. Ungitshela mala, uthekimi uyokutadisha. Ngiyaxolisa koko. Into leyo nizongilimaza. Ngiyaxolisa. Lisa ukuthi uyaxolisa wena man. Sukela namhlanje khona khohlwa umdanso wakho. Begodu nakuyi-matric dance ulale wakhohlwa mfazi abantu. Koko ngiyacela i-matric dance. Yazi ukuthini nqanami? Ngiyabazi labantu abathatha idakamizwa. Ngiyabazi kunani mawuhlala nabo bebhema wena ungabhemi. Bafisa bekuthatha ngathi uyislime. Yazi ngibhizi ne. And ayikho into wrong ngiyenzile. So mawufuna ukuhamba uyotshela baba nomama, ngahamba. Ngoma yakho ngizwe kuseni idlala eradweni isilokhu ihleli manje engqondweni yami asafuna ukuphuma. Shomfo. Userious vele ngale ndaba yemusic? Mfethu, ayikho into engeke serious ngayo elifini yami yonke mfethu.
Mina no-Buxton no. Sinama-dancers and khona inhlaphi sophufuma kuyo sipusha i-track yethu. Cela ungayizwa kabi lento bafana ne. Manenza lento zakho no-Buxton nihamba ama-night club. Ngicela ningamthatha uPrecious. Uyamazi ugogo lo muntu alifake kuleso salukwazi. Bayibona indaba nizothini? Nase ngempintsha yakho yazi. Bokungasimpintshami mfethu. Bokumuntu nje engimaziyo. Mara bokungamelanga bhore jo. Ngisiyena lo muntu ocathi nguyena. Angilokho ngithatha indaba ngini kumama nobaba. Ngibatshelile ukuthi uBuxton bebhema insango la endlini yakho. Guess not. Ba worried ngawe man yazi. Ha mara ubatshela if baqhubeka lokuba worried ngami bazogcina bangenza nami ngibhema ama drugs. Azwena. Oko wathi wasweleka. Izinto zami ngendlela. Iziyebisi zona? Zitheni ngezona auntie? Yani na. Ndicinga njalo. Mama kube ugula lixhala. Kuba lokhu igcwele ezitlatweni nasezindabeni lento. Auntie, ibiyipade TV show le. Bengenokwenza ngakumbi bokunyanzelekile ndiphayana. Wanxiba waba sisicicibala. Loba yakutyapula kemalini nganani lampahla. Ha? Wazibhija wajive kwi-night clubs. Ngelo xa umama akakana nix yokutya apha endlini. Nomxolisi lo akabibikho. Hayi auntie ayamnyani leyo. Ke ngoku ndilapha nje auntie. Umama ndiza kumjonga ngokwami. Njani? Njani umosha imali ngohlobo? Andimoshi imali auntie. Anayo imali eyaneleyo ukuba ngathi ndiyichithe ngolo hlobo. You, usebenza kwi-TV, please. Lonto ithetha ukuba auntie ndinemali eyaneleyo. And enye into bese ndithethile nomama ngezinto azidingayo. Zazazi kanjani into azidingayo? Hayi man kwenele ngoku. Ndimfama isithulu. Yekeni ukuthetha ngami ngathi andikho apha. Tindambi. Kuba ndiyabona ndisafuneka apha. Awu. Suredu ekhaya. Awuyazi ngifuna ukubonga for i-office lakho. I-laptop yami ivele yangenzela ezinye izinto. Akunankinga. How's the writing going? Hey, azinenkinga la ne-starring. Angazi indaba. Eish, yasimandla anyeke ibe like the one that I'm experiencing khona manje yazi. Khona manje kumele ngikhokhele i-memorial service yakashane, including i-reshoot. Hayi bo. Umndeni wakhe? Turns out ukuthi akanamndeni. Yabo lo shona khona udala inkinga noma seshonile. Tshela. Mandla. Iqiniso. Why kumele kube wona ukhokhela ama-memorial service oshane? Ngenapho nalapho. It's the least I can do. This whole thing lana solve yonke lento yena and everybody else will feel better about it. I mean, what? Yabona wena, endlela yenza ngayo ngathi benijona nalo shane wakhona. How dare you, Mandla? Uyazi ukuthi bekubhoni lebakujwa noShane. Ha? Akashadanga nje loyo. Shadile of course. Mina njalo ayanda lokho. You know, the way she was so freaked out, uthi ukuthi uye lo bekajwa noShane. And anyway, ubhoni noShane had this humongous fight kuma auditions. Yo, yabona TV. Yabona drama enza la behind the scenes. Iyayidlula lesibona icamera ngiyakutshela. Mina ngikhathele manje uyazi. Ngikhathele yonke lento enzakalayo. I'm just tired of crisis management. Ngikhathele ukuba the only one that is responsible for everything. I just want to go home. I just want to spend time ekhaya, you know? Ngifuna ukucela umndeni mina Mandla. Yes, babes. I want it. Life more than anything. I'm driving. Good morning, Angel. Morning, baby. Oh. Yo.
I-memorial service kasheni namhlanje. Ngifika ngokusupport. Yazi ukuthi angibonanga kamnandi. And if ngatholi presenter Mandla, I'm telling you phelile ngami. Khuleka yonke into izolunga. I'm sure khona umuntu wayidlalela project ichisa out there. Sawubona ba. Sawubona. Phelele bisi baba. Yazi wena ucabanga ukuthi kusehotela la. Cha. Musa ukubehave ngathi kusehotela. Ngizohamba ngiyothenga baba khona manje. Usuku wacabanga ukuthi uzokwenzani namhlanje? Siya rehearsa and then later on siya ku memorial service yakasheni. Niya rehearsa. Club act nje. Ini? Silungisela for mas perform ingoma. Angithi sivumelene na ukuthi ungeke usahang around kulama clubs zakho. Usuku wacabanga ukuthi uzokwenzani ngempilo yakho kulonyaka? Ha? Lalela mfana. Wena kufanele ufune umsebenzi. Uzokwazi ukubhadalela izifundo zakho. Mina anginayo imali yokusaphaza. Baba, ingoma yami sayidlala ku radio khona manje. Yabona uma ngawuthola umsebenzi, mina ngizokufunela wona. Lapha engisebenza khona, imessenger iresignile. Baba mina ngifuna ukuba imessenger. Ucabanga ukuthi kuyadlalwa wena. Yazi ukuthi yini inkinga yakho? Yonke into onayo uyinikelwa ngeplate. Kuzophela lokho namhlanje mfana. Ngiyakhamba kwanjesi. Nangibuya la, ngikutholi la. Kulungile gogo. Sawubona gogo. I guess uyilungisile TV ne? Nganoma akasafuni ukuthi ngiye ku-matric dance. Sikazi. Phela ngivunyelanga nokuthi ngiphumele nje ngaphandle. Mala ngetheza ku memorial kaShane. Wrong. Nganwami, it's just a memorial. It's not like we're going to another nightclub. Nganoma wazi ukuthi kushube kanjani la endlini. Anyway, kumele ngistudishe nawe. Yo, nganwami. Yazi mina whether ngiyafunda or angifundi, angeke ngize ngiphase. And besides, if I get my matric, how's that going to make me a better dancer? Ndi wazi khuluma inyongo nje. Kumele ufunde. Love, life is too short. Bekusheni ukuthi yena uphelele kuphi? Azini wena, uzofana nobafana, you'll have nothing to lean on. But the memorial is just a couple of hours. Futhi na uzwelo kubafana. Uyakudinga. Can I be honest? When have you never been honest? You have to start ukusupport ubafana. Otherwise uzothola umunye umuntu ozomsupport. Yes. Okay, ngiyabona. Speak to you soon. Bye-bye. Look at this. Makeup counter girl turned TV star Ayanda Ncebe is in tears for most of our interview. She says we fell in love deeply and suddenly. Mosu Ayanda uthe kimi uShane noBondi babajola. Boni akashadile yini? Of course. Mhlawumbe uShane ubethandana nabo bobabili. I change the subject. Hey, hambe kanjani umdlalo webhola? Kunjani Sandra? No, Mrs. You know what? Yeah, sure. Athi ngihambeni. Okay, sis. Sizwa kanjani? Ngizoba right. Nayo lento izodlula. Ndiyakubona uba sawufunda nephepha. Ushene bese hlukene noBondi. Kodwa ndiyakucela ungincede ungaxoleli umuntu ngalento. Lo muntu ngumfazi womuntu. Umyeni wakhe. Of course. Umsebenzi wami lo bendiwenza omnye. Ndiuyekile. Okay. Ngibonile la ephepheni basho njalo. Thabane. Ndifuna ukufunda udirector. TV. Hayi, itraffic. With-TV. Bengicinga mhlawumbe ungandithathela noVinoli. No ways. Thabane, please ndiyakucela. Bheka sisi. Lento le i-process. Okay? Khona manje usafunda ukupresenta ngithi. Kufanele ukuthi
ukujwayela upresenter, usettlishe kulowo msebenzi before ungacabanga ezinye izinto. Sorry. Alright. Nafana, don't you think they're a bit in your face njengancane? Oh, unomona, ha. Umona wani? Ngoba ngijiva namanye amantombazane. Fana azi ngisenkingeni. Ungitshelile uLindiwe. Azangazi ukuthi ngiyenzeni, akafuni ukuthi ngiye naku-matric dance. Uzoya. Wazi kanjani? Yazini, usakwatile kwamanje. Isikhathi, Paul. Phela ngimcambela amanga bafana. And that's the worst thing engayenza kugogo. Yazini, ku-grand. You don't have to come to a memorial service. Azini. Angeke ngizwe ngayo. Ngiyeza. Right. Grand. Ka nnete o hloka ho tshwarisa batho bana ba o sebedisetsa ho rekisa dipampiri tsa bona. Ke re le di-posters di tletse mona tseleng. So o tjho jwang ha o re so ntjwetse mona o ba qalle ntoni o itse Shane ke boyfriend ya hao akere wena mama Shane o tseba Mashaba ke tseba eng ke tseba ha o ile wa moleleka mona ke tseba le soka le kopana la kerekeng Ke na le mabakaka, okay? A jwalo ka eng Ayanda Jwalo ka ho publicize mosebetsi wa ka Mashaba. You know what? That's sick. Gape go na le bone. Boni? Nkomo. Yena no Shane bebethandana. Unyetsu. Ne ke re ke a mthusa fela go baballa lekunutu la gae. And then wena waswenka kangaka uyapi? O tsho jwang? Ke a memorialeng. Oh please. No sa metsi le go motseba. Yazi angazi noma ngigqoke kahle yini. Hayi wena namhlanje mabhebeza utswembu umonga. Yabona lo Shane bekazokuchazeka kabi. Akubona uzilahlele kahle. Hawu, qaleni ukuba expect uShane wena. Bonga amazi nokumazi futhi. Uyagcoba sister, amtshele lapho Venus. Paxton Marienzane. Ngiyabhema uyizolo nje kuphela awu. It makes the world a better place baby. Abe ne respect semlindelweni. Azini Venus, tshela Sharak ngazongiphaphela yazo. Arawazi emakini nonke ngenyawo nozongijwayela nini. Masihamba ngale singamane size sifikele kuqala lapho siya khona. Ngana. Mara ngqoke kahle yini? Lindiwe. Siza ku memorial service. Akuse fashion show. Ngiyazi mara kuzobe kunabantu be-newspaper nama-magazine. Kumele ngibukeke yazi. Fana azakumelanga sibe la. Ngicela sibuyele ekhaya tu. Sovale uShane mos. Ngicela ukuthi singene tu. Yeah, so just give her best respect. Jabula ukuthi nje nizile yazi. I'll see you later, ladies, eh? Yeah, to be honest, I just lento le mangaphela ngizoba right. I told you. If you go back on that stuff, then it's over. Baby, I'm not back on it. Oh, Shane, whatever. We're thinking I could really get us. Baby, please.
Ngisazathanda ukunibonga nonke for coming here and sharing your time with us. Ngizocela nje abangani bakaShane ukuthi beze la stage and say, what's in their hearts. uShane wayeyintandane. We were his family. The people that, whose lives he actually touched. Ngiyabonga. Abantu bamaphepha bazigqibele entweni yokuba uShane wayengumuntu onjani. Wayeyipati animal, esitya drugs, ebeluphawu lwesizukulwana esonakeleyo. Kodwa kuthwani ngoShane? uShane wayintandane kuwo wonke umuntu. uShane okhathalayo. uShane obekwenza uhleke, okanye uShane obekwenza ngamanye amaxesha ufuna ukumqhwaba ngempama. uShane ubethandwa nguwo wonke umuntu. Yiyo loo nto ebisenza ukuba sicofa-cofa i-channel zethu eTVini ukuvila izwi lakhe nokubona umsebenzi wakhe. Kanjani lalapha? Singahamba mosibayithu ngomso siye emsebenzini. You're joking, right? I'm not joking and you know it. Get out. uShane bengumuntu othandekayo kakhulu. Kwaye bethandeka lula kuba kaloku bebuthanda ubomi. Nake ndiza kumkhumbula ngolo hlobo. Hayi njengomuntu otya iziyobisi, kodwa njengomuntu obengenaxhala lanto. Don't believe all that TV stuff. At the end of the day, we all just scared. And anyway, fame doesn't put food on the table, ne? Yithi ebesifakela uShane pressure ukuthi uShane ahlale eclean angawathatha ama drugs. uShane waze wayowathatha in secret. Kumele thina sibambisane izandla silwe nayo inkinga yama drugs. Intsha inayo inkinga yama drugs and angeke sikwazi ukublame uShane. Kumele thina sithathe responsibility nathi sibambane izandla silwe nayo lenkinga. Say something. Akusiqiniso ukuthi Shane bengekho into bengayisabi. Wakhuluma nami ngaphambi ukuthi afe. Engiwonesha ngehype, ibling, nento ze-life nje. Uzowasho nakimi futhi ukuthi he had a hole in his soul. Esebenzisa wona ama-drugs ukuthi avale leso sikhala leso empilweni yakhe. I-right lento lena imile funa ukuyenza ukuthi ukhulume ngayo le ndaba. noShane abeka ngajabulela lento leyo. Akashonelanga mahhala. Sonke singathola isifundo from lento eyenzakele kuye.
was thinking, let's just take this boy. I like him. Alright, futhi muhle uzoba right ngisho screenini ngithile nje. Wait, so shameless. Ukwamaka uri girlfriend yakhe gore ba ubeke impilo pampiri. And wena waze lapho uba beningeke girlfriend yakhe. Unosomuthi lokhumutsibe. Mhlambi nawe ubungamazi le ndlela ubucuma umazi ngayo. I loved him. Mina kuthini ngalonto? No, mona laba fethu ke. No, Prince. masishila numbers ke. Sharp. Sengenzeni manje? Ngiyasabi mfana sondelana. Ufuna umthethisa futhi? Oh, come on, you're that bad. Well, only from tomorrow though. Sasa. Yeah. Each job you choose eyakho if you're phone. So you can come by my office and collect a contract and a schedule. Good luck, yeah? Zukubona. Sure. Oh. Oh, the boy. Ayo. Prince. Yes, Sebodlamini. I'd like to do an interview with you. Prince? Are you okay? Prince, are you okay? I'm confused, boy. Ngisazi ubani sitha ubani umngani. Abakacado lolu futhi abantu abo bebenyuza boy. Mara yazini, hlele nazi ukuthi indoda ekwazi ngikhohliwe wayo. Zovuka sapholisa le nxeba. Ufele boy. Wonke umuntu uyadeserve a second chance. It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, and my fans bigger than us. Politics act like came to me, the bigger than us, bigger than us, show, bigger than us. It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, and my fans bigger than us. Politics act like came to me, the bigger than us,